ngibakhulumele inkosi eyosilalo inkosi uGumede cela iphakame nje kancane inkosi. Sinenkosi uZwide cela iphakame Zwide. Sinenkosi uMdluli cela iphakame inkosi. Sinenkosi uMkhwanazi lo ngicela iphakame. Siba nenkosi inkosi uChiliza eyosihlalo wamakhosi kusifundazwe sonke. Angithathele ithuba ngibingelele nakuba umfundisi ngikhulekile esilweni sethu esilweni esikhulu ngibingelele ngimshilo ngibingelele kakhulu kwimeya imeya yala eJozini ubaba Mabika ngimbonile okhona ngapha emva kwethu nodlakadla okuyimeneja kamasipala ngingababona nabanye obakuntsele abantwana abakhona kulomcimbi indlonkulu yonke ekhona umphakathi wonke okhona kanjalo nentombi zonke ekhona ethe zafika kulolu suku lwanamuhla cishe kuncane engicele ukwenza ukuthi ngikwenze la ukuthi nginamukele nonke enikhona engibashilo engibabalulile nengingababalulile ukuthi nginamukele nizizwe nisekhaya. Uma ngithi ngisekhaya ke anginamukeleli esigodlweni kepha nginamukelela emkhanyakude wonke ngimele amakhosi akhona ngokucela usihlalo ngisekela lakhe ke ngenhlahla noma ngisho ukuthi ibhadi inhlahla ukuthi usihlalo wakwaGumede nosekela sihlalo wakwaGumede wasala kancane nelungu lokwengeza kwaba inkosi uGumede. Kepha ke kakhulu ngamukela nginjalo kunokufisa ukubonga kakhulu ukuthi lo mcimbi ugcine uyimpumelelo kuphi ngokuqala emkhanyakude ngokuqala isilo sivela esizweni sazo sivela la emkhanyakude sivela kithi singamakhosi asemkhanyakude senze ngakho konke ukuqinisekisa ukuthi lo mcimbi wanamhla ube impumelelo ngidlulise ukubonga kuwo amakhosi uqobo asemkhanyakude noma siwabona engaphelele nje ukuthi kukhona amanye committed noma anemsebenzi ethile ajuthe ukuthi ayenze kodwa ngokwethu ngokuvumelana bekufanele ngabe sonke singamakhosi sikhona. Kepha ke ngidlulise nokubonga noma ukhona ozonika ukubonga kodwa ngeke ngihlale ngingabongi umasipala waseJozini bekuyinto ephuthumayo kuyinto esheshayo kepha dinabantu sibonga kakhulu ukuthi ukuthinta isikhathi sesinje kepha ukwazile ukuthi usilekelele kakhulu singamakhosi lapho ke esingeze sakhona ukufikelela khona sizwe sonke esikhona la singamakhosi asemkhanyakude akukho kunye bekufanele sikwenze ngaphandle kokuthi senze lo mcimbi ube impumelelo ngokwethu siqhenya ngokuthi isilo uma siqala nje siphumela la asibanga navalo kelwa noma ngabe yini enye eqhamukayo eshiwoyo sibona ukuthi ungcono sibe neqiniso sikwenze lokho okusifanele ukuthi sikwenze thina njengamakhosi asemkhanyakude ngoba uma singasakwazi ukwenza lokho ngamanye amazwi kusho umsebenzi wethu awukho ngiyasiqinisekisa isizwe esikhona emkhanyakude ukuthi thina singamakhosi asemkhanyakude yikho lokho thina esikwenzile nani siyacela ukuthi nenze lokho okufanele ukuthi nikwenze ukuthi thina sazi ukuthi isilo lesi esikhona isona esinikezwe sona. Ngiyaxolisa ke lokho kuma ukuthi ngikusho akufanele kepha ngifuna ukusho osopolitiki bathi stand sokuthi
simiphi thina singamakhosi asemkhanyakude. Lokho ke kukodwa sikwenza asihlonizi, asiceli kumuntu futhi akunamuntu esimsabayo ngalokho. So noma ngabe ipolitiki asisabi noma biza ngalokho uhlangothi noma ngayiphi indlela. Lokhu kithi sikwenze ngoba nakho kungaphezulu kwayo ipolitiki. So ingakho singamakhosi sibe nokuthi silekelele la futhi sikwenze kuze kube impumelelo namuhla ngenxa yesikhathi mphathi ohlelo labezithu ngiyabonga. Khondlo phakathi kwayo yeyeye kwabe siyabonga amazwi ukuthi ngithini njengamakhosi. Ngicela nje kancane la ngaphambi kokuba ngoba izingane lezi bengifisa abantu abami ukuthi nikube ngasekugcineni ngalokho nisuku manihlala. Bizolalela nje kuphele mase nikuba sizonilinda.